nanoma nyangibona umusa wakhe namangazi ngiphunyuke kanjani namanje ngisamangele. Awuyasho uNgqulunga, uyasho uNyanda Yemkhonto. Nanoma niyangibona umusa wakhe. If it wasn't for the tragedies, the miseries I went through, I wouldn't be here. Abanye bahlehle eduze kwami uma kwenzeka lento ye-transformation. I lost abantu ababeclose kimi ngoba lolu hambo akulona olweningi, lufuna wena wedwa, luchutha impilo khona uzosala ube wedwa. Lususa konke ucabanga ukuthi kumele engabe ubambelela kukho, uyakwazi kuwena. Yabona namhlanje ngithola ama-confirmations akhuluma ukuthi kune-impact engiyenzayo ey'mpilweni zabantu, and namanje ngisamangele namanje ngokubuka la ngisuka khona. Yabona, backward never, backward never man, backward never. Angifuni ukukhuluma ngento eziningi eziphathelene nami la ngisuka khona, but ngifuna ukukhuluma ngela ngiyakhona nala ngikhona nje manje, ukuthi it was for the better. Eziningi izinto ezenzekile, it was for the better. It was for ukuthi kusizakale lo muntu. Yabona, ngicela wazi namhlanje ukuthi i-reality ayikho, i-reality eyenzeka in isolation. We are in the net. We are in the net. Ayikho reality eyenzeka in isolation. Konke lokho kwenzekayo kuwena uyokudinga ngelinye ilanga. Konke lokho kwenzekela kuwena ngelinye ilanga omunye uyokudinga, ukuthi wena ucabanga ukuthi uzele wena wedwa la emhlabeni. Awuzele wena wedwa la emhlabeni. We are in the collective reality. Wena ucabanga ukuthi uma kufezeke amaphupha akho kuyobe kufeziwe, ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. That is why kwesinye isikhathi amaphupha akho angeke azafezeke up until kuze kuqale kufezeka wabanye. Ngoba wena ucabanga ukuthi ingawe lento ayikho ngawe, lento ingathi. We are in this together. Yabona, njengoba ukwazi ukuthi unikeze omunye umuntu imali bese kunikeza iproduct, nawe nomunye anika omunye imali, all of us sivumelene ukuthi let us use this as a medium of ukudenote i-value. Sivumelene as a means of exchange and denoting i-value. We are in this together. Ayikho ngawe lento. Uma ngase kuthiwa wena uba nemali yakho wedwa, unohlobo lwakho lwemali yakho wedwa, i-currency yakho wedwa, lo currency leyo ingabe i-useless ngoba yakho wedwa. Ngabe useless ngoba akekho omunye oyi-accepta as into edenote i-value. So uma ngabe wena ucabanga ukuthi into yonke ngawe, ayikho ngawe. That is why namhlanje kukhona abantu abathi mase be successful baya realize ukuthi okay man, I have all the millions, I have all the material success engangade ngifisa ukuba nayo, bese iyavuka le yanti ukuthi lento ayikho ngami. What else can I do now? I have to give back to the people. I have to give back to the people. Ngoba ekugcineni uhambo lwakho uyocabanga ukuthi lingawe wedwa, kodwa ekugcineni you realize ukuthi uhambo lwakho alukho ngawe wedwa. That is why I went through what I went through. It was for you.
namhlanje kunomuntu okwazile ukunqamula aqashule emaketangeni okufa. It was for the good reason. Yazi ukuthi la udlula khona, it's for the good reason. It's for the good cause. It's for the good cause. Out of the heater comes something sweeter. No pain, no gain. Afethu ubuhlungu iyona into ekukhulwa ngayo la emhlabeni. Ubuhlungu iyona into ekukhulwa ngayo. Kodwa imiqondo yethu iprogrammed ukuthi mayibalekele ipain isike ipleasure. Ebuhlungwini la sikhula khona. We gotta face it head on. Mele ukwazi lokho. Kwazi lokho. Ukuthi you gotta face it head on. And uma usacabanga ukuthi kumele ube into yabantu, phuma eningini. Phuma eningini, phuma emsindweni. Lento ingawe. Lento ingawe. Ithi mingawe lento izokukhombisa ukuthi njengoba ingawe ingoba kufune kuqala ungene kuwena. Uma wangena kuwena wa realize ukuthi lento ayikho ngawe. That is the paradox of the universe. Wena ucabanga ukuthi uzele wena la emhlabeni wedwa ingawe lento ukuthi wena uachieve usuccess ingoba wena ukakangena ukakadive within. Once you dive within, you realize ukuthi lento lena ingathi lento ingathi ngoba akungizele lana ukuzofezekisa amaphupho nokuzobatshazwa. Angizele ukuzobatshazwa la. Lana sosizana sonke ukuthi si-evolve, i-consciousness yethu evolve. Izoqale into ibe ngawo ukuthi wena hamba uhambo likamoya udive within. Akukho la kudingeka ukuthi uye khona. Akukho la kudingeka ukuthi uye khona ngoba yonke into kuwena. Qala izoqala lapha indaba. Sibuze ukuthi yonke lento oyenzayo uyenziswa yini, uyenzelani, kungani? Awuqala uquestione, awuquestione lapho. Awuquestione because unexamined life is not worth living. And until when you make the unconscious conscious, it will always direct your life, and you will call it fate. Sengikhohliwe order esho lawo mazwi. Kungani wenze lezi zinto ozenzayo? Kungani uchase lento uyichaseayo? Kungani ufuna ukufila kanje? Sifidane, sifidi ego yethu thina. That's what we do. Sifidi ego yethu. Sihluleka nje, sihluleka ukusizana thina, sihluleka ukumela iqiniso lethu, sihluleka ukuphila ubuthina because we want to feel that sense of control, that sense of entitlement. Sifuna ne-fame. Sifuna yonke into lena, it's ego. Ekugcineni ego iyona kanye le ezoshawa kanje. Izoshawa kanje lo ego leyo ukuze kusizakala abantu. Umuntu mezo initiatewa uyashawa, mezo initiatewa. Ngiyacela ukuthi noma ngabe kuthiwa ubani udlula kubuphi ubuhlungu, ngicela ukuthi ungabi dom. Ungabi dom. Yini ukuba dom? Ucabanga ukuthi ubuhlungu odlula kubo it's permanent, and ungacabanga ukuthi uzokubuyisela endaweni yakhe kumele ukuthi ube kuyona. It's for the better. Out of the heater there will come something sweeter. Ungaphephetshwate lobo buhlungu lobo ngokuthi wenza izinto zibe worse ngoba wena kusafuneka uzosiza abantu. We are in this together. Lezi zinto oyifunayo uyozithola mhlazane waqale wa realize ukuthi ungubani wena. Uzozithola ke lezi zinto ozifuna ngaphandle.